man cela ukuza umuntu mapholo ukuthi mina kade ngangifesa umsebenza ngithola ama-CV ngiyawafaka kumasipala efuna ukulasha kamhlongo engenayo imali imfuyo yamukelekile imbuzi yamukelekile umuntu angisikhiphe isichithi ukuthi umuntu ahamba yosifaka kodwa nomuntu okwazi ukukhipha isichithi esesifakiwe umuntu mapholo ubiza kanjani ngenxa yokuthwala abantu bagcina bephambanisa mapholo kodwa mina ngiyaphakamisa iy'mpilo zabantu ngoba kuhlukene kwamapholoba ukuthiwa ufuna ukubathwalisa abantu babe nezinto ezizogqilaza umndeni babe nezinto ezizogqilaza izitolo mina ngifuna ukuphakamisa abantu nombani okhona ozamani aqhubeka zame kodwa Sikolo uNkulunkulu wamthesa amandla Baba wamthesa amandla abagulayo nabahlupheki wona wesondela Viva TV1 uMC Pholoba sonibingelelayo umfana kaMamthandi ishidile emhlophe emothanda batho propaganda yasabeka isithembiso singasuku raperapayo ubwaraphe lolova bazibabuza abantu bapholoba kwenze njani wakadla ngenduku singayiphethe ngathi cha namhlanje nanizaba ukuthi ngimnikezela inyanga at least ibhathani yonake udokotela uMhlongo uhleli nathi namhlanje ngenhloso ukuzolekelela umzansi wonke neAfrika nomhlaba wonke ke jikelele Phesha kwezilwandle bambabaza fubanoncoza bajabulile ngaye umsebenzi awenzele umuntu usuku nosuku. Kodwa ngiyafisa ukuthi masingena sijula namhlanje nazi ukuthi okuningi kuzokubuza yena imibuzo engiyiphathiswe yimina. Ushubile studio. Dokotela bingelela abantu eMzansi Afrika. Sithi nje Camagu sithi Thokoza sithi eMakhosini sithi Bayede uyona lo ubingelelayo lo abathi uDr Mhlongo igama labantu abadala kodwa bakuthuba bakazinto zenzeka. Igama lakho kuyigama langempela lokwelapha ngoba umuntu maselaphe kahle kuna kube khona phela igama azolethiwa ngokwemisebenzi yakhe ubaba kazinto ziyenzakala kuthiwa wenzeka izinto lapha kaMhlongo bayazi abantu ukuthi umuntu ungena ewulunyonga kodwa aphume sehamba angene engakhulumi aphume seyikhulumele seyixoxela indaba eseyidlela ukudla ngiyabingelela emhlabeni wonke jikelele ogogo omkhulu komalume o-anti abantwana abancane ngithi Bayede Njengoba abantu bancoma kakhulu bakusolo kuqalile ukubapha ama-recipe okuphila izinto sokuyishilo bazenza siyabaphumelelisa. Pholo angifuna ukuvimba nokuvala kulokho ngabe khona udokotela siphathele kona namhlanje. Kumbuliwe Pholo ngiqinisele imsulwa lelo ukuthi cela ukukhuluma nomuntu mapholo ukuthi mina kade ngangifesa umsebenza ngithola ama-CV ngiyawafaka kumasipala kuphi nakuphi ngicela umesana uhambe endlini engasedla abathi indempepho indlu abantu abadala uthathe lo mlotho omdala ekade basushisa ngawo impepho ngaba amalahle ngabe intoni uthathe wona mase uphuma nawo uwafake ebhakede noma isendishini uphume nawo ngaphandle uphinde uthathe izibi zakhona ebaleni ngaphandle kwasekhaya uthathe izibi zakhona mase uhlanganisa izibi zempepho nalezi zibi zasebaleni mase umesana ugeza ngawo wenze nje mase ugezile ungabusabheke emumva thatha indishi lo sugeza ngayo mase ubuyela khona ngaphakathi ekhaya ubone ukuthi ngeke ukwazi ukuthi kube khona ikhona ezongena noma kube ukwazi kube khona ucingo oluzongena oluzokubiza ukuthi umsebenzi utholile ngiyayeba noma ngiyayicela lo mlotha wempela uyayicela amapholo baphela ngenxa ukuthi abantu abadala abanikazi bempilo yomuntu uhamba nefutha ayicela abantu abadala nami uthathe leyo mpepho uthathe leyo zinto makuyiziphi amapholo. Sibonga kakhulu ngerecipe yethu yasukela namhlanje isihotela ebhodweni lakhe ke kusedidiyekile sekusele wena uyibhakele bese uyadla. Yes mapholo. Hey sizokhuluma nganza kwethu kuba nithi angikhuluma. Yes. Bodokotela yiphi imali ezaqala kunina imali euhlweza nemali yamaphepha? Mapholo ngokomthetho imali euhlweza. Imali euhlweza ezaqala. Ake ngihlehle kancane mapholo. Ingakafika imali imali euhlweza kahle umuntu kufanele ngabe bekulapha amapholoba noma umlapha akhokhele ngembuzi. Okay. Noma akhokhele ngenkomo. Okay. Kodwa ngenxa ukuthi ke inkomo zagcina ithathwa abelungu zafuqwe esandleni sethu. Kwangenelela lento imali ke mapholoba. Kodwa mina ngisamile ekutheni umuntu makwenzeka efuna ukulasha kaMhlongo engenayo imali imfuyo yamukelekile imbuzi yamukelekile inkukhu yamukelekile inkomo yamukelekile mapholo kodwa nje njoba kweze imali ezaqala emapholoba kahle kahle kufana ngabe imali eyamakhonzo mapholoba ngoba phela imali emhlophe ekuyimali yokunikela mapholoba eNingizimu Afrika umhlaba wonke jikelele mfisa ukusho lokho ngizokhuluma nawe uzokhuluma ngoba enithena ngibhalela kona ukuthi ngikubuze kunjomane ikona engizombuza kona
njengoba ngifisa ukuthola ukuthi kusuke kwenze njani inyanga ithi izonikeza umuntu isichitho. Ngabe wena uyasikhipha na isichitho? Cha mapoloba ngisikhipha isichitho mina mapoloba. Kodwa ngikhipha isichitho kumuntu. Angisikhiphi isichitho ukuthi umuntu ahamba ayosifaka. Kodwa nginomuntu okwazi ukukhipha isichitho esesifakiwe kumuntu mapoloba njengombishop phela ngubishop egcina ngoba Pablo khona umuntu engakwazi noma engavumelekile ukuyidedela mapoloba kubantu. Hayi ukuthi awukwazi. Hayi ukuthi angikwazi ukuyigaya mapoloba kuyayigaya mina. Ngiyayigayela futhi angithumeli ngiyayigayela nje isiqulo ngiyasazi itshe ngiyalazi ngigaya umuntu mapoloba kodwa kuvumelekile ngikhipha imithi eyolimaza kakhulu imizabantu mapoloba. Uyathwalisa. Ngiyaphakamisa mapoloba. Awuthwalisi. Angithwalisi mapoloba ngicela ukubiza kanjalo ngenxa lokuthwala abantu bagcina bekuphambanisa mapoloba kodwa mina ngiyaphakamisa impilo zabantu mapoloba ngoba kuhlukene phela mapoloba ukuthwala nokuphakamisa. Ukuthwala kuhamba negazi ukuphakamisa akudingeki igazi mapoloba ngamanye amazwi nje eqoqa inkulumo angithwalisi ngiyaphakamisa impilo zabantu. Uthi omunye umuntu bakhona abantu abathulo wena izithwalo umbuzo ke uthi uyisusa kanjani into ongakwazi ukuyenza? Kuba khona inhlanga amapoloba phela ezimini egazini ake ngikusho lokho akukho mina engingenakho emzimbeni kuphela udecide mina ukuthi mina ngiyakwazi ukwenzela abantu lonto kuyavumelana nedlozi lami noma kuvumelana kodwa isithwalo ngiyakwazi ukusikhulumisa umuntu mapoloba emzimbeni wakhe phela angifuni ukubathwalisa abantu babe nezinto eziyogqilaza umndeni babe nezinto eziyogqilaza izihlobo mina ngifuna ukuphakamisa abantu kube ukuthi nombani okhona ozamani aqhubeka zame kodwa wena mnikazi wesiphakamiso impilo yakhe isuqhubeke idlondlobale mapoloba. Zifunani ipontshi esigodlweni zenu njengodokotela? Kwabanye bafuna befuna ukulala naye ma client mina asibikhona isipontshi ngenxa yokuthi anginayo into senjalo mapoloba nginonkosikazi. Umuntu mayifikele ekhaya mangamdwebela isigodlo sakho uhlala kwini ungena ngani faka amadadlami awusidwebele nje ngemaphiri mawungena kamhlongo mapoloba uzokwelashwa uqala ungene kwenye indlu engasona isikole. Okay ake ngiqale nje e18 mapoloba uyaqhamuka ngemoto uyaqhamuka ngeenyawo ulindwe umuntu othwasa abazoqhamuka bakubone bakubingelele ngendlela emangalisayo ngokuhlonipho bakuthathe bakufake endlini mase uyabuzwa ukuthi singakusiza namhlanje kamhlongo cha ngizobona umhlongo ngizogula ngizokwenza kanje nakanje bowuyenzile appointment bengiyenzile bengingayenzanga ngixakwe izinto ngathi angigijimele khona basebeza kumina bangitshela baba khona umuntu okhona ngithi ngicela umsondeze meze emakosini mawufike emakosini uyatshelwa ukuthi sicela ukhumula izicathulo 2 usokuziwe lapha enza simo umuntu wesifazane ngokwempilo yakho ngaba ukho nezinsukwini angaba ukho nemlolo kwabantu besifazane usho ukuthi ayicha ngikho mase uyathatha kuthiwa khumula izicathulo mawufika ngihleli lapha emsamo mapoloba eduze kwenyindlu futhi ekhona zimbili igodlo zakufike bekhona isigodlo esikhulu kube khona isigodlo esike esigodlweni phakathi mapoloba lengangeni khona umuntu engena mina kuphela mapoloba bamba isigodlo kuzoba khona esinye isigodlo esike esigodlweni mapoloba ngamanye amazwi njoba ngihleli khona isigodlo engisuke ngicike kusona eseyindlu mapoloba engayona indlu lenkulu wena mase uyahamba usihlala lapha esayidini ufica kukhona ucansi kukhanya amakhandlela kukhona amadoda labathi igubhu zokuphakamisa abantu ngayo yonke indlela mapoloba kamhlongo ufika ngaleyo ndlela ke mapoloba kodwa nje awukho umbhede asikho isipontshi ayikho into engathembisi mapoloba kulesa sigodlo zonke izinto eziyimfihlo zokuphakamisa zokusiza abantu zikulendlu lencane mapoloba endlini phezulu ephakathi kwenyindlu mapoloba. Yino nayo kahle kahle wona dokotela phakathi kwenyoka nemkhovu. Ngicela ungabadaluleli bapoloba abantu kodwa nginayo into ephilayo ekwazi ukuthi izinto mase zengixakile kube yiyona ehamba iyothatha inkinga zabantu kube yiyona ezohamba iyolungisa impilo zabantu engizokwazi ukuthi kule ndlu le ngikhothame ngiguqe emapoloba ngibike ngoba phela ukwazi ukuphila ngaphandle kwenkosi funa ube nenkosi khona uzokwazi ukuphila nginayo kodwa inkosi ekhona amapoloba kule ndlu encane mina. Uzothi umuntu ufoneleka kuphi udokotela umhlaba? Nayi leyo number ejwayelekile ethi 083 083 406 86 58 083 406 86 58 mapoloba udokotela umhlongo osendaweni yasemgababa. Yes. Isitophi bamthathelwa nganiza kwethu. Yes. Ukuzekeza kominingi noma ukuze lapho khona engebandla elikhulu kwadokotela umhlongo mapoloba. Njengoba ngiyafuna ukuthi singene entweni ethi nina niqine
iyaqinisa imoto. Okay. Into enegazi yaqiniseka umuntu. Okay. Phinde eqiniseka insimbi. Yes. Ichaza lento ukuthi iqiniseka kanjani insimbi nomuthi kuhlanganaphi. Iyaqiniseka amapholoba ngenxa ukuthi masikhuluma ngemoto kusuke kufanele nokuthi i-container amapholoba. I-container amapholoba 2 kule container ukwazi ukufaka noma yabe yini ngisho ngayona imoto mapho container leyo kudayisa amapholoba. Kukhona abantu othi mina akuthengeke esitolo kunjani njani siyakwazi ukufika sifake into ephilayo kuleyo container ezokwazi ukubiza abantu kanjalo nasemotweni njengoba insimbi siyakwazi ukufaka into ezogada amapholoba imimoya emgaqweni ungakhohlwa khona izinto ezibekwayo emgaqweni abantu babizwa ngamagama kuxoxwa amathaya emoto amapholoba kuthiwa usibani bani bengadlula la akashone suke sovimba lonto amapholoba ezimotweni sifake lento ephilayo kuyicontainer amapholoba bekwazi ukuvikela yonke uhlobo lemimoya amapholoba. Phinde inombolo total 083 083 406 406 8658 uzothola umunye umuntu njomani. Yes. Ngifuna ukuza kuwena kusasa lokho kusayo. Okay. Kodwa inkinga enginayo. Yes. Ngisanda kushonela. Ngineviki namaviki amabili. Ngenyanga. Yes. Insukwana. Yes. Ngiwamukelekile yini ukuthi ngingeza kwamhlongo. Wamlelekile kodwa mawuzothi masifika sixoxisane kube khona indlela esizokwenza ngayo ungamukelekile into ngamapholoba kodwa khona indlela esenza ngayo. Yini lo inika abantu ekhwela imfuyo ukuthi izalane kaningi noma ikhinde njalo? Ibaba khona amapholoba into esifaka esibayeni le mapholoba. Into esifaka esibayeni esibiza ngokuthi into eyandisa imfuyo amapholoba ngamanye amazwi isimiselelo semfuyo amapholoba. Iyamiselelo imfuyo khona izokuthanda ikwazi ukuthi yenze into efanele iyenze amapholoba. Kodwa uma ungakwenzanga lokho ungakhohlwa abanye bayigcaba inkomo abanye bayigcaba amachole benze yonke into ekuthenini bezahlangana nalezo inkomo zakho ziphunze lezi zabo khona izokwazi ukuthi zibe right lezi zakhe. Lathi sifike sivikele lonto mase siqala phansi kube khona sofaka esibayeni ekuthenini nje meke yakhwela kani sehleli icwane noma sehleli ichole ngisho imbuzi meke yakhwela kani seyigibelele amapholoba ziyosala nga2 ubhudu. Bakhala abantu bathi nina inyanga. Yes. Niphuma la mfane nabafundisi nishumayele ngezinto engenazo. Yes. Mawuzokhuluma ngemfuyo walolu hlobo. Yes. Unayo yini wena imfuyo? Nginayo amapholoba benemfuyo. Nginazi inkomo, nginazi imbuzi, nginawo amagusha. Mhlawumbe abantu ngobe ngibatshontshele nje kancane amapholoba sambe sekhaya. Khona sokhuluma ngento abayibonayo. Kodwa nje lokho kukhulunywa ngayo zikhona amapholoba ziyazalana, khona amachola ayinqwaba, khona amagusha aminqwaba zamachola amachwana khona nezimbuzi kunjalo amapholoba futhi. Asiphethe ukuthi sikhulume ngento kamashonisa osanda ukuintroduce ukuthi bonke omashonisa abasondele kamhlaba. Mhlawumbe sixoxele kafishane ngayo. Pholoba nali ibhodlela nje elinye elumgeqo amapholoba. Angithi sibe nebhodlela lezinto zenzeka. Sizoba nomgeqo ke amapholoba. Womuntu uyodila nomashonisa hayi enye into umashonisa amapholoba. Ukhona umgeqo amapholoba. Lo mgeqo uzohlanganisa nezinhlanga esifaka emzimbeni amapholoba. Ngenxa ukuthi kubalekile uma umashonisa iba neprotection masuba nento ukuthi abantu bakusabe. Silekelela kulonto enjalo amapholoba. Umgeqo mase kuzoba inhlanga esemzimbeni womuntu omashonisa kuphela. Umgeqo omashonisa utholakala ngamalini and utholakala kanjani? Uyaposwa siyawulanda. Uyaposwa amapholoba ku4500 uyaposwa lo muntu awulande uya ngayo uthithini cheap mapholoba 4500 mapholoba. Umgeqo omashonisa u4500 uthola kadokotela umhlongo enombolweni ethi 083 083 406 406 8658. Yes. Ningizimu Africa worldwide. Ivideo landelayo yami nawe sibonane kwelandelayo. Thank you.